Angithathele lithuba nginibingelele bazalwane egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele kakhulu obaba abefundisi asebekhona phakathi kwethu. Ngiyababingelela egameni lika Jesu. Ngibingelele omama befundisi asebekhona egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele ngokunjalo obaba bavangeli abakhona nomama obaba bashumayeli nomama egameni lenkosi uJesu buholi bonke nje bebandla lethu. Ngiyabingelela mama umengameli uMpanza, ngiyambingelela ngimbonile egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngibingelele baba umfundisi uMvelase ne-executive yonke ekhona egameni lika Jesu. Hallelujah. Kanye no mama egameni lenkosi executive yonke ngiyayibingelela. Organizer bamasekhethe bonke abakhona ngiyababingelela egameni lenkosi uJesu. Ngiphinde ke ngibingelele no organizer basemabranchini. Ngithi nje ngehlisa umoya ngifuna ukubingelela kahle bazalwane ngoba kubingelela kubalekile. Ngibingelele. Hallelujah. Ngiyabingelela. Hallelujah. Bese ngibingelela ke uChristian Crusaders wonke egameni lika Jesu. Ngiyanibingelela Christian Crusaders. Hallelujah. Lenkonzo ingeyenu ingani futhi khona ngoba nikhona nina. Hallelujah. So lenkonzo nje yenu ini owneni eyenu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. So ke ngiphinde ngibekela ama office wonke akhona malikhona office lika Sunday School abakhona. Ngiyalibingelela ioffice lika Dorcas lonke ngiyalibingelela egameni lika Jesu. Office lika Baba Mengameli ngiyalibona selikhona ngiyalibingelela egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Ngibingelele ke futhi nalapho engibathanda kakhulu sengibaqamba amagama ukuthi ama supporters abantu abasha. Hallelujah. Kunobuso nje sengibujwayele kahle kahle sengicabanga ukuthi ngibahlehlisele ebusheni bavele kuthiwa nje abantu abasha. Hallelujah. Bavele babuyele bayothatha lenkonzo ngoba abasishiyi bazalwane bahamba nathi besibheka la sikhona sonke isikhathi. Siyababingelela kobaba nomama abakhona egameni lika Jesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngiyafisa ke bazalwane ngathi nje ngingakhuluma. Hallelujah. Ngiyikhulumele nje. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi ngeke nilale kusesekuseni kwebe ngikhuluma into emini benizophatha ubuthongo. Ngcono nje ngikhuluma kusekuseni nisaqeda ukuvuka. Hallelujah. Cha ke ngithi hallelujah ke ngibingelele nonkosikazi wami uMamnguni bazalwane ongiphethe kahle kakhulu. Jehova wangizama ngaye. Cha ngibingelela unkosikazi. Ngiyabingelela unkosikazi egameni lenkosi. Khona kuhle kule nkonzo ukuthi uhamba ubingelele. Ngithi uyabona nami nje ngiyabingela kuhle khona. Futhi kuleli side engathi ngingabuka ngase kompe kuthiwa ngesilungu ngase south. Kuyafuneka uhamba ubuye unjani ubingelele. Uyabona singalo sikubingelela manje. Silo sikubingelela ngiyazi inhlambuluko yiningi engizoyithola mangiphuma la kodwa kungcono oba ngisamla futhi elipulpit likude. Abeka bazomgqiba ngebhantshi. Cha kuhamba ubuyenze njani bazalwane? Angithi njalo mina ngibingelela unkosikazi wami bazalwane. Angizange uyabona noma sengibizwa inhlambuluko ngaphandle ongibiza cha bengibingelela. Manje ke thina ngafika la mina eGoli la ngingena la insindisweni kwakusaphethe ubaba uMpanza abantu abasha. Wayengaqedi kubaba uMpanza ukuthi insizwa weyinsizwa kwakusho ubaba uMpanza njalo angithi kwakungasho mina bazalwane ngisho mina ngangiphethe ubaba uMpanza. Ningangibuzi kodwa kwakusho ungcono umama uMpanza ukhona angifakazela athi weyinsizwa. Hallelujah. Weyinsizwa. Glory to Jesus. Athi lalela uzosube nenkinga ukuthi manje uyabona ube insizwa ube nomkhaba lezi ingane mase ishaya istep kusho ubaba uMpanza. Athi zike zishayimza nishone phambili ishone emuva zihlehlisa unyawo yabo ugcine manje usuhamba njenga ubabona bomengameli mabengena efasikethini ugcine
ngiyitholile insizwa namhlanje. Cha kwakusho njani kwakusho bani bazalwane ngifakazeleni? Hayi bazalwane kwakusho bani? Ngiselungelweni phela ningimisela. Kodwa unyaka usiyaphela kodwa ngiselungelweni. Aphinda athi ubaba Mpanza ngini ngiyanixoxela nina njalo abaningi nani ngekho ngekhathi ubaba Mpanza siphethe. Athi yabona uzothi noma usuthola mhlawumbe isikhathi okumantwana yabo labantwana bamanje uthi uyakuthethisa kuvela ukuthi ubaba awungibambe phela awungibambe kuyabonda usakwazi ukugijima awungibamba kwakusho bani bazalwane uamen awukho njalo ngapha ameni wayiqala kabi kuba mntombi yalenkonzo egameni lenkosi uJesu cha mina bengixoxela nje bazalwane ukuthi kwakusho ubaba ake sithi izandla kule nkonzo haleluya oh no oh no haleluya no haleluya no yes no bazalwane ekseni ngiyafisa ukukhuluma kafishane sihlangene njengabantu abasha kule nkonzo isifiso sami ukuthi masila singenzi ngabantu abeze kwi-entertainment size kubantu haleluya abangama-analyzers abazo-analyza nje inkonzo abanye bazele nje mhlawumbe mina hayi ngibusiswe nje ukuthi ngiyidansele haleluya abanye ngibusiswe ikhwaye ethize haleluya kube ukuthi nje you were entertained hallelujah but you had no encounter with who you are here for. So it is my prayer ukuthi masihlangene enkonzweni yabasha let's not be entertained. Kumnandi ukwenza izinto ezimnandi ezijabulisayo kuhle kakhulu kodwa engathi besingadlula ekubeni ngoba manje ukentertainwa besingayivakashela nalabo abaculayo abas-entertainayo ngoba nala kwi-industry kugcwele kakhulu ama-entertainers abantu bafuneka nje abakholwayo abazongena kwi-industry njengabosqo ngoba kugcwele abantu abazo-entertaina ukuthi singene nje sijabule kodwa singahlangani noThixo noma noJesu haleluya kube mnandi nje ukuthi bekumnandi uyayizwa lento bekumnandi kodwa zange sahlangana nomnikazi wenkonzo. It is my prayer ukuthi eWestern Gauteng sibe nohlobo lwabantu abasha abane-encounter noJesu haleluya sedlule sikwenze konke sedlule wonke ama-level kodwa singahlukani ne-encounter akukhathaleki noma ngabe ukiphi level umncane kangakanani umdala kangawo ngabusiseka izolo ngabusiseka baba uMvelase ngabusiseka ithime ebila haleluya mothu uyayibheka ngijabuliswa ukuthi haleluya bazalwane nisixolele kodwa thina njenge-organization yabantu abasha singabantu abathatha i-risk ngabantu abasha ngoba umsebenzi wethu is to explore ama-gift abantu abasha. Sometimes senza izinto ezinye mhlambe ngeke najabula ngaso but it is our duty to take risk because sifuna ukuthola into esebantwini abasha leyanto ebiyenzeka la izolo beningeni ithola ukuba we didn't take risk ngoba umsebenzi wethu lo ukuze abefundisi bathola abantu ngathi kodwa nathi masizothatha abantu babefundisi then what are we here for? Hallelujah. So engathi besingeke sibe entertained bazalwane ake sifunde mhlambe itheme yethu yomhlangano nje leli verse lomhlangano siphuthume encwadini yezenzo 13 iverse lika 47 bese bakhona ozongifundela. Hallelujah. Glory to Jesus. Uyazi baphathi sasithe kuyoba khona abasitolikela ngesingisi lana siphethe abantu abasha thina abanye nje ngiyabona abanye ngempela ama languages lawe siwakhulumayo abawezwa ngempela futhi isikhathi sisho njalo ngoba abanye babe bafunda kuma multiracials
angithi uzwile ngilibize kanjani nami sengize ngayifunda la multiracials. So now manzolo sigijima thina ngesizulu uthola ukuthi abanye abakuzwa ngempela, abanye bakhuluma ilanguage ongayikhulumi nongashumayeli ngayo. Angazi noma bakhona nabanaleso siphiwo bazalwane abasize ukusitolikela oseyitholeka ifunde, otherwise I will just mix mangishumayela. Yes baba Masana. Siyafunda bazalwane incwadi Zenzo 13 verse 47. Ngokuba inkosi yasiyala kanjalo ithi, ngikubekile ukuba ube ngukukhanya kwabezizwe, ube yinsindiso kuze kube semkhawulweni yomhlaba. Hallelujah. Ake uphinde ungidonsele iZenzo 2 verse 21. Zenzo 2 verse 21. Ngifisa nje ukusho izinto ezimbili. Ngifuna ukuthi nje the name of Jesus. Bese ngithi number 2 vuma ukwenziwa. Kafishane nje bese ngihlala phansi. Yebo baba Masana. Zenzo 2 verse 21. Kuyakuthi lowo nalowo obiza igama lenkosi uyakusindiswa. Hallelujah. Ake si la incwadi ke aqeda ukuyifunda ubaba Masango lapha. In the book that we just read, Uthi hallelujah, can you repeat baba Masango siseduze? Acts 2 verse 21. Zenzo 2 verse 21. Hallelujah. Kuyakuthi lowo nalowo obiza igama lenkosi uyakusindiswa. Lowo nalowo obiza igama lenkosi he who calls on the name of the Lord uyakusindiswa. will be saved. Kurekuseni hallelujah. This morning, Ake ngivuselele lento yaleli igama. I just want to revive this name. Kuthi angivuselele lento yaleli igama. Just want to give you a revision of this name. Mhlambe just to remind us ukuthi Ukuthi angeke nikhumbuze ukuthi leli igama kube lalingekho if this name was not there, ngaba sikho la. we wouldn't be here today. Manje kuseni kuthiwa yilowo nalowo This morning we are saying he who calls on the name of the oyobiza leli Lord, igama, who calls on the name of the Lord, leli igama this liyakumsindisa. name will save him. Akhona wona amagama There agcwele, are other names out there and kodwa titles, inkinga yawo awanayo but the insindiso. problem is they do not Kodwa save. biza leli igama But he who calls uyakusindiswa. on this name will be saved. Kunencwadi yezenzo In hallelujah. the book of Acts, Khona lapho ku chapter 3 verse 6. chapter 3, verse 6, Athi lapho hallelujah uJohane noPetro John and Peter, mase beqeda ukwamukela umoya oyingcwele after receiving the Holy Spirit, sebeqala besebenza. and they started working. Lithi iBhayibheli babekhuphuka The beyothandaza, Bible says, and they were Ma going bengena up to the place of ethempelini. prayer in the temple, bathola kunale ndoda and eyisishosha. they found this man who Ngithanda was lame. amazwi I abawakhulumayo. like the words that they said to him. Bathi silifa They said, negolide silver and gold we have not. We asinalo, have not. kepha lokho But esinakho that's what we sikupha got. We give khona. it to you. Hallelujah. Amen. Egameni likaJesu In the name of waseNazaretha. Amen. Bathi kule ndoda hamba. Arise. Kodwa ihamba phi ngegama And he likaJesu. was walking on the name of the Lord. Asingadivorce leli gama. Let us let us not divorce ourselves. Le from ndoda this name. yayingakwazi ukuhamba. This man could not walk. Kodwa yahlangana nalamadoda. And he came across these two men. Lamadoda wanale lawo igama And they did not have alisebenzisayo. any other name that they were Kodwa using. sebenzisa leli gama. But they used only this name. Asikuleli igama And likaJesu. they said, in the name of Hamba. Jesus, walk. Hallelujah. Amen. Yaze ngakhumbula le ngoma enihlabela kulamalanga ethi hamba ngalamandla unawo. I'm just reminded of the song. that is Hallelujah. singing now. Amen. Glory to Jesus. Amen. Bathi hamba ngoba leli gama And they said, abazalwane walk in the name of Jesus. make walemukela When you receive this name, likwenzisa izinto it ezihlukile. makes you do things that are unique. uPetro wake washumayela ngesikhathi beqeda ukuthola umoya oyingcwele. Peter preached after receiving the Holy Spirit, Waphakamisa leli gama lodwa nje. and he elevated and praised his name. Lithi iBhayibheli kwasindiswa amadoda a more than 3,000. And more than 3,000 At people one were go. saved in one go. Kungabalwa abesifazane nabantwana abasindiswa lapho. Not counting women and Ngaleli children. gama
because of this name. mangabe wathola leli gama If you get hold of khona this into name, eyehlukayo empilweni yakho. something happens in your life. Remember Petro Remember Peter, engakalithola igama before he received kodwa this name, uJesu sahamba beside yena Jesus was wake walking with him. wamrejecta 3 times. Peter rejected Jesus Uyabona 3 mangabe times, uJesu or he denied him. senamahloni naye If you still usasaba ashamed of ukukhuluma Jesus, ngaye and you're still ashamed of speaking means about him, akakabi kuwena things are happening but to he you. is beside you. He is next to you. Uhambe eceleni He is kwakho always next to you. kodwa make wamthola But when you get hold wangena of him, and ngaphakathi. he comes inside you, Hallelujah. amen, Yonke into yakhe iyashintsha. everything will just Awubusakhuluma change in your life. ilanguage efanayo. If you're still speaking the same language, uPetro wamphika engakalithola igama. Peter denied Jesus Wayengakaba nawo amandla leli gama. because he did not receive the power But of the this day name. athola amandla But egama. the day he received the power of this name, Hallelujah. amen. It's the same Petro Uyena yedwa lo Peter futhi, esimthole sema phakathi kwehlwele. whom we find standing amongst Esathi lo many Jesu people. enambulalayo. And he said that Jesus you killed. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Esethola amandla. When he had received the Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Ake ngiphuthumele futhi baba Masango Acts 4 verse 2. power. Let's go to the book of Acts 4 verse 2. Yes. Oh hallelujah. Zenzo 4 verse 2. Yeah. Bedabukile ngokuba befundisa abantu Yeah. beshumayela ukuvuka kwabafileyo ngoJesu. Babe sebehamba babafaka base bebabamba babafaka etilongweni kwaze kwaba ngakusasa ngoba kwase kuhlwile. Kepha abaningi kwabezwayo izwi bakholwa umumo wamadoda wawungathi izinkulungwane ezinhlanu. Khona enye ke linye lithi banengwa. Shuthi bacasulwa There's another version that says they were annoyed ngokufundiswa kwabantu about the teaching nokumemezela ngoJesu. and about the proclamation of the Lord Let me Jesus. tell you bazalwane, Let me tell you these saints. abantu abanayo inkinga nezinto eziningi. People do not have issues with any. Mangabe uzokhuluma nje kodwa ungalifaki igama lika Jesu. And when you speak and you do not involve the name of Jesus, people don't have a Inkinga problem. yabo Petru babelapha bakhona beshumayela. But the biggest problem that they had with Bephakamisa amandla egama lika is Jesu. that when they were preaching and Because preaching the name igama of lika Jesus, Jesu because the name of Jesus, khona into eliyenzile kubona. there is something that it did in their Laba lives. bashumayela kubona As they were preaching to them, abanengwa izinto eziningi. they are not annoyed by any Banengwa other ukuthi thing, bamemezela ngegama lika but Jesu. getting annoyed at the mention of the name That of is Jesus. why estradini sangakini elokishini That is why in your surrounding, mawungamisa itende kube nebheshi. when you do any other thing, Ngisho omakhelwane they don't have a problem. people will not have a problem. Abanayo inkinga yebheshi. They don't have a problem with any other thing. Ingashaya uDJ kuze kushaw 1 o'clock The DJ can ekuseni. play his music. Up until Abanayo dawn. problem mangaba ne-after They tears. don't have a problem with after tears. Kujayivwe kuze kube sekuseni kade And kushoniwe. people will be dancing till morning. Mhlawumbe bekushona ubaba wekhaya. Even if they were But dead, omakhelwane they don't have a problem. people don't have a problem Uma with that. sekujayiva kuze kuse. We're dancing until morning. Bathi biza ubaba umvelase netende the same street. But you call Babu Velasa to Uthi come and preach akabiza igama likaJesu the same and call street. on the name of Jesus. Then kuzobizwa the authorities. And then the authorities will call you Bazosusa lelo tende. and they will fight you. Abanayo inkinga nobaba They umvelase. don't have a problem with Babu Iproblem Velasa. abanayo. The problem that they Ubiza have igama is likaJesu. the mentioning of the name Banengwa of Jesus. igama. They don't have a problem with any other thing, but the mention of the name of Jesus is a problem for them. Amen. Banengwa igama. They're getting annoyed because of the Banengwa name of igama. Jesus. Hallelujah. Amen. Angakumisa konke angakwenza. People Njoba can ngisho stop whatever they're doing. ngithi mina the same spot. You know, you go, you know, Vula i-after tears. you can open an after tears or get a Bazothi after lezi tears, ingane lezi zakwamakhelwane. and they will just, to talk casually. Kodwa misa itende. But erect a tent and preach the name of Jesus. Phuthuma baba Masango Acts 4 verse 12. Izenzo 4 verse 12. Ayikho insindiso ngomunye. Ngokuba likho futhi elinye igama phansi Alikho.
one name and there is no other. Qhubeka baba masango. ngokuba likho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Alikho elinye igama. Lalela bazalwane bantu abasha Western Gauteng. Saints, listen. The devil knows Satan uyazi ukuthi ungawamisa bonke amagama. that you can mention Abanayo any other inkinga name. yalokho. They don't have a problem with that. Because lawanya amagama Because any other name, uSathane uyazi ukuthi awamiselwanga the devil knows that they have no ukusindisa. power. They don't But the have power to say. devil know very well God is Satan uyazi kahle. alikho elinye igama. There is no other name. Once kwakhona elimiswa libiza igama likaJesu Once there is a name, there noma is the name kanjani of Jesus. kufuna vusa abantu abazomelana nalo. And there will people that will rise Now who will fight against the mention thina of the name of njengabantu Jesus. abasha As young people, we tend to succumb to that situation. siyathanda ukuzifaka kuleyo nto leyo. We tend to succumb. Siyasifaka kuleyo nto leyo. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Siyafunda nje baba masango siyaphuthuma. Acts 4 verse 17. Hallelujah. Ngisaveza le ndaba yaleli gama. Kuyethi ekuseni nje ake ngikhulume ngaleli gama qala. I just want to preach about this name. Jesus. Verse Yes. 7, verse 17. Kodwa ukuze kungabe kusanda phakathi kwabantu Ah, asibalaye bengabe besakhuluma kumuntu namunye ngalelo gama. into evinjwayo ukuthi nikhulume leli gama abazalwane. What is Njoba nani prevented besaba manje ukutshela abangani benu ukuthi ngatholwa As you uJesu. are afraid to go around testifying that you received the Lord Jesus, Ngoba make walikhipha lelo gama that when you mention the name of and Jesus walikhipha ukwiposition and you mention it in the right position, enomoya oyingcwele kule ndawo with kuyona. Holy Spirit filled. Hallelujah. Amen. Uyabuka uSathane la. Hallelujah. Amen. Phinda babamasango bathini? Kodwa ukuze kungabe kusanda phakathi kwabantu Ukuze kungabe kusanda phakathi kwabantu. So that this will not spread among people, asibalaye Asibalaye. let us fight them. bangabe besakhuluma kumuntu namunye. Ukhona ophethe le English khona lapho ngoba lokhu ukuthi asibalaye kusho into eyiningi ngesizulu ungaphuthuma ngesingisi nje. 4 verse 17 olphethe. Yes ma'am. Yeah. But so that it spread no further amongst the people, Yeah. let us severely threaten them. Let us severely threaten them. Let us We are threatened. Bantu abasha. Siyesabisa abantu abasha. Niyakuvumela lokuthi sisatshiswe sinegama. Oh, We are threatened bantu abasha. siyesatshiswa abantu abasha Ngaleli gama. because of this name. Let's severely threaten them. Asibasabise Ukuthi kube kakhulu. njani baba masango? That from now on they speak to no man in this name. Akufanelanga leli gama likhulunywe to no man. This name should not be mentioned to anyone or Wa- to any man. Wakuyinake ukuthi wagcina nini ukutshela umngane wakho ongakholwa ngaleli gama? When was the last Ngagcina nje time you ukuxoxa preached nje, about the having name a of casual Jesus to your conversation. friends? Amen. Ngegama likaJesu. When was the last time you When preached was the about last time? Jesus to your friends? Just do your introspection right now. Awusibheke nje ukuthi ugcine nini. Sometimes you are threatened ukuthi ngase kuhlukana ubungani ngenxa nje ukuthi ukhulume ngaleli gama. Kwesinye isikhathi uyesaba ukuthi know that friendship will end when you mention the name of Jesus. You are severely threatened. Satshiswa ngendlela enamandla. Lalelani nginitshele ke bazalwane. Bafuna nibe ngama motivational speakers. Yeah, the devil wants you to be motivational. Ngithe ngiyixoxela nibazalwane ngizwe ukuthi ngenibhore ngoba kusekuseni not nozela ngoba sengiphumile mina sekungena abangazona. Uyabona? Bafuna nibe ngama motivational speakers. Yithi ngikuxoxela indaba. Let me tell you this thing. Mawungaya manje kuma radio stations athize If you can go to certain noma radio kwi stations media ethize, or to a certain media, they can agree to give you airtime bazovuma ukuthi bakunikeze as long as isikhathi. you are not going to offend Uma nje other religion by calling your name of Jesus. Uma nje You can motivate us, you can be given airtime. Ungasikhuthaza Every day you can talk to people zonke insuku as long as you don't talk much of the name of Jesus. Uma nje ungesuphathi igama lika But ithatha abantu abashumayela ngokwehlukana nesono. take people that preach Umuntu uzobathola bebangaki in your TV and check how many of them are because there. they don't want the name to be Ngoba called. bafuna ukuthi kubizwe igama lika Jesu.
Hallelujah. Amen. Let me tell you my gospel. Ake ngitshele Amahle. Hallelujah. Amen. Leli igama linamandla liyayilwela. This name is Wena thatha powerful. igama ume ngakulona. You take the name and Yithi you put ngikutshele it it's on not your about your side. clothes. It's not about ukuthi thina It's enkonzweni sigqoke ikete ezinto abangani bami not bazongihleka. about what we're wearing. It's not about ukuthi sigqoke amacici esondweni lethu bazothi It's not ngoba about thina our siwagqoke. attire. It's not about amabhlukwe. not Let me about tell our you attire. namhlanje Ayintshela namhlanje. ungaligqoka ibhlukwe can wear they will boots reject today. the name. They will- Ungalingalifaka ibhlukwe they will still reject the name. The bazogqoka problem igama ain't likaJesu. about your skirt. The problem Don't ain't be about ashamed ugqoka of your kanjani. gospel African gospel church. ungabi But the namahloni problem is not all of ngevangeli. that. It's the Kodwa inkinga name yona that lokho. you call The Wailona. problem igama likaJesu lelo libizayo. Amen. Bazokureject usiwafakile amaciko. Ungazi They ucabanga will ukuthi reject you with mhla your wafaka attire. amacikweni bazokuthanda. Whether you're wearing earrings or not, they will still reject you. They just looking for an excuse Bafuna into abazoyithola not to kuwe. talk to them about Jesus. Kodwa uma ukhuluma ngoJesu, It's not the way how you look. akukuthi Akusho ukuthi ungakanani. The no matter how problem old you is the are, name of Jesus. inkinga enkulu igama likaJesu. Bablock igama. Bavimba igama. Hallelujah. Amen. Bablock igama phuthuma babamasango They're Acts blocking 4 the verse name of 19. Jesus. Isn't it Hallelujah. 4 verse 19? Ngoba manje sinenkinga. Uyazi mina enkonzweni kube besenza njengenkonzo kabani. Nje hayi phuma kuleyo nto. Noma ungaya kuyona abangani bakho Even if you can go there, ngeke kuze kukusize. it won't help. Bafuna uyeke lento They oyiyona. want you to discard the name of Jesus. Mawungakadluli kubantu oseduze nabo akwakayibambi kahle ngifuna udlule. Hallelujah. Yes Baba Masango. Verse 19. Yeah. Kepha oPetru noJohane baphendula bathi kubo, nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu Ngumani namhlanje ngifuna nibuze You take a kubantu decision abamelana today. nalento You need eniyitholile. to ask the people, Kulungile yini ukuthi silalele nina? ask them whether is it fair that we Hallelujah. listen to you? Kulungile na? Si reject igama. Is it fair that we reject Hallelujah. the name of Jesus and listen to you? Ungalithatha ke kalula leli igama uma ungazange You walemukela. can take this name for granted if you have not received it Walibona likwehlukanisa nezolo. and see it doing wonders in your life. Let me tell you bazalwane, Angitshele lokho. mina ngazi ke noma nginenhlanhla noma kunjani kodwa ekhaya si Where I'm coming diverse from, ngokwezinkolo zethu. Sehlukene ngeinkolo or Hallelujah, religions. ngakhulela Amen. kwenye inkolo. I grew up Kodwa in ngatholwa under a yile certain nkolo. religion and then I found this religion. Umehluko ngisho wakithi mina umehluko engawubonayo. Where I'm coming from, Le ngangisuka kuyo inkolo the religion now I came from, ayizange ingivimbele ukuthi ngingenza noma yini. it did not prevent me from doing Ngangikhothama ngalesikhathi kwenziwa lokho okwenziwa. I used to bow to a certain Kodwa God. maqedwe kwenziwa lokho ngangibuyele ezintweni But engizenzayo. after bowing, I would go Ngoba back le to nkolo what I yayingenalo igama elalingitshela ukuthi ngenzeni noma ngingenzini. because there was no name that was telling me what to do. Into eyibalekile kule nkolo ukuthi nje ngiyikhole kuphela The that's one all. thing that was important in that religion was for Kodwa me to ukuthi believe, kwenzekalani ngempilo yakho irrespective of what was happening in my life. ayinendaba He nayo. did not care about Kodwa it. the day ngithola uJesu, But the day I received the Lord, uJesu yena owakwazi ukwakha wabiyela. the Lord Jesus is the one who was Now able to why make then life. this Jesus bafuna ukuthi athathwe away from us? The reason why they want this Jesus asuswe kithi. Singavumi, Let us not agree. singavumi, Let us not agree. singavumi. Let us not agree. Hallelujah. Amen. Eyokugcina labo amasango Luka 10 verse 17. Sikwabasha nje siyalifunda nje iBhayibheli akunankinga. Luka 10 verse 17. Hallelujah. Oh Jesus. Luka Let, 10. let me tell you, you'll never please people. Abantu Hallelujah. abasozo bajabulisa. Ngeke kwamjabulisa umuntu noma ngabe You'll uthi never uzama please kanjani kwamjabulisa. No Let matter me how tell hard you, you try, ngisho umngani wakho, even your the friends. carnal body does not want to be overtaken. Inyama Umuntu nje lena ophilayo ayifuni noma ukudlula. singabangani but akafuni we ukuthi can umedlule ngalutho don't masingabangani engathi singenza into eyodwa Even though we mangabe are sekwedlula umuntu ngathi nawe ngakufika If you find now that he overtakes you, ngeke abantu bajabule kuba please You just cannot please forget about them, stick to the name of Jesus. Hlala nje negama likaJesu abantu awusoze wabajabulisa. Ake sithi nje izandla. Hallelujah. Bengifuna ukubona nje ukuthi anikalali. Bengishilo ngathi ngizonilalisa ngiyabonga ukuthi anikalali. Ufunda baba Masango. Luka 10 verse 17. Yes. Babuya ke abangamashumi ayisikhombisa ngokujabula. Awu Nkosi. Bathi Nkosi,
namadimoni ayasithobela ngegama lakho. namadimoni ayathoba ngaleli gama. Even the demons. Leli gama linamandla bazalwane. This name is so powerful. Maslingasuki olimini lwethu. Do not remove it from your Leli lips. gama linamandla. This name is so powerful. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. Besisenkonzweni ke yabasha ngoDisemba In December, we went to a youth convention, kufundiswa nge-double portion. and there was a teaching about double portion. Hallelujah, sengiyahlala. As I said, Hallelujah, kufundiswa nge-double portion sengizohlala phansi. there was a teaching about double portion. Hallelujah. Ngithe izinto ezimbili There's two things. ngathi igama lika Jesu. The name of Jesus. Ngifila ukuthi bantu abasha singabi threatened. And I feel singing is such as La sikhona where we are. ake kwaziwe ngalo Jesu wethu ngathi. The name of Jesus should be known. Abanye Let's make the name asaphiwe of Jesus mhlawumbe known. ukushumayela nokufakaza. Maybe some of us are not given But the gift in of the preaching corner and la testifying. ukhona. In the corner where you are, Veza igama lika Jesu. show the name of Okungenani Jesus. Preach the name yenza of bakuzwe Jesus. Speak the name of ukuthi Jesus. uwenze ngani. Let them ask you how Ubusuthi did you is do it? just the name of Jesus. Usho ukuthi igama lika Jesu. Noma ungekwazi ukuthi uzothini ukuthi angikwazi ukuphendula izinto eziningi. You may not know what to say. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe wena ufunde kakhulu analyze izinto eziningi angazi mntaka baba. You may not know what to say. Kodwa inkinga mina usho njengalo wayengabone sebona. Just say like Uthi the man who angazi was lutho blind. kodwa And into say, I know engiyaziyo nothing. ukuthi mina bengikade ngisezonweni. There's one thing I know. And what one thing helped I me know, now I see. mntaka baba ngiyazi leyo nto okhuluma ngayo noyazi kakhulu Yes. mhlawumbe wena uyayazi Maybe you know what you're angifisi talking about. nokuyazi I don't even what know I what you know But there's one the thing I name know. of Igama Jesus lika Jesu. Amen. just the name Igama lona lodwa. njoba nginjena nje As I isename stand here. hallelujah Amen. glory to Jesus Amen. vuma ke leli gama likwenze Agree and allow this name to rebuild you or make you. mawusulamukele leli gama kushunyayelwe la izolo When you have kwathiwa received the name of hambani Jesus, nikuye it was preached yesterday that you must walk in him. vuma ke leli gama likwenze Allow this name to make you. kwesinye isikhathi alenzani kalula At times it does not rebuild you in a way bengisathi that ke you would like. emhlanganweni wabasha sakubekhulunywa nge-double portion Double portion was the theme in the December between convention. u-elijah no-elisha There was between Amen. Elijah and Elisha. ukuze u-elijah no-elisha athole izinto zika-elisha For Elijah to receive Elisha's, he had to build a Anointing. close relationship bafanele ukuthi baqinise ubudlelwane no-elijah bobabili. hallelujah Amen. kufanele ube nalobu budlelwane There must be Hallelujah. this close relationship. glory to Jesus Amen. glory to God you must be very close to Jesus Sondela kakhulu kuJesu. leli gama kuze lisebenze For this name to work, kufanele ube nesikhathi nalo you need to have time. You need to spend Hallelujah. time with him. glory to Jesus Amen. hallelujah so kwakufanele u-elisha It was necessary for Elijah ahambe no-elisha to walk with noma Elisha. no-elijah Then, Yebo. yeah, amen. la ahlala khona ahlale naye Where Elijah was, Elisha. la ahamba khona ahambe naye They must walk anything together. ayenzayo ayenze Yonke into ayenzayo, he must do the it. aim was not to ukusiza u-elijah nje It also was not to just assist but Elijah, wayine-focus kodwa wayinento aye- hallelujah to receive relationship ukuthi amukele, kule relationship angisho njalo to receive something out of this relationship. that's correct to receive something the ultimate goal Kakhulu into ayeyihlosile is to receive something from the relationship ukuthi kube khona aphuma nakho kulobu budlelwane. so hallelujah sometimes we want things from Christ Kwesinye isikhathi sifuna izinto kodwa asinayo i-relationship right naye but we don't want to build a good relationship with him. asi-understandani nalo Christ Asimqondi futhi. hallelujah Amen. glory to Jesus Amen. kufanele uma uhamba no-Christ When you walk with Christ, ukwazi ukuzwa uma kusakhuluma uChrist kuwena you must know when Christ is futhi talking, ukwazi ukuzwa uma sekukhuluma ama-influencers and you must know against Christ when influencers that so are as against umuntu omusha njengomuntu omusha build the relationship yakho with ubudlelwane Christ. noThixo. now to build the relationship with Christ Ukwakho ubudlelwane noKristu, kufanele uvume ukwenziwa uyena you must allow him to make you. hallelujah Amen.
Hey, ave kungemnandi ke sometimes ukwenziwa bazalwane. Being made by Christ at times is not ideal or is not nice. Noma singahlupheka okomzuzwana noma usathane ebeqonda ukusigwi ngibonga usingusela Hallelujah. Sohlabelela sithokoze ufanelwe James 4 verse 8. Hallelujah. Khona into engiyithandayo babututa ngo-Elisha There's something that I love about ngoba hallelujah Amen. wayene focus ye double portion Wayebhekile kwi-double portion or ugcobo oluphindisileyo. kodwa ukuze athole i-double portion wa understand ukuthi For him to receive the double portion, he needed to understand kufanele abe close kumuntu ophethe i-double portion that he needed to have a close relationship with a person who has what he wants. izinto zikaNkulunkulu uyayifuna futhi focus yakhe ubheke kuzona He wants the things of God. That's why he's focused. kodwa ukufinyelela ezintweni zikaNkulunkulu But to lay hold of them, kufanele uprocesswe kufanele usetshenzwe. ayikho into enzima njengokuprocesswa njengekholwa Ayikho into enzima njengokusetshenzwa or iprocess yethu ayifani Our process is not the same. asifani indlela esishukwa ngayo Our shaking is not kodwa the into same. engifuna ukuyisho namhlanje kuseni One thing I want to say this morning, musukususa amehlo akho kwi-double portion don't yakho lose your focus on your double, musukususa amehlo akho entweni uthixo akubonise yona not lose sight of your double ngoba portion. kwesinye isikhathi uthixo akazi ukubonisa into ayibonise At mina times, sinikezwe amatarget angafani our targets are not the same. what I want to say, don't move your eyes from your target Ungasusa amehlo akho kulokho okubhekile. vuma ukuprocesswa Allow him to ujesu uqobo lwakhe allow him to process. vuma kwenze Allow him to make. vuma kushuke Allow him to shape. vuma ku-understande Allow him to aqonde. vuma hambe nawe Allow him to walk with you. vuma ukuthi ugcine sewuma-understanda wena Allow him gcina to allow ukuvuma yourself to sewumuzwa understand. yena Allow yourself to vuma listen. sewugcina ungasezwa ezinye izinto Allow- kodwa sewuzwa yena Allow yourself to hear from him. come closer to him Amen. Sondela kuye. bantu abasha come closer to Jesus Saints, sondelani kuye. funda bamasango come closer to Jacob Jesus Jacob 4 verse 8. yes Sondelani kuNkulunkulu khona uyakusondela kinina. Hlanzani izandla nina zoni. Nihlambulule izinhliziyo nina bonhliziyo. sondelani kuNkulunkulu Come close to him. yena uyakusondela And kini they will come close. sondelani kuye bantu abasha Come close to him. let's move bazalwane sedlule ukuba ama-normal Western Gauteng Youth or Christian Crusaders Run hallelujah away from kodwa sibe normal uhlobo way. lwehlukile But we should be uhlobo certain. olusondelayo Let us be certain people who come close to him. akhona kwabefundisi ukusondela It's not for pastors to come close to him. kodwa ngoba singabefundisi la sikhona Because we are pastors wherever we are. singabefundisi la sikhona Wherever we are pastors, Hallelujah. we are teachers. glory to Jesus Amen. hallelujah Amen.
uNkulunkulu uyazi ukuthi yini oyidinga igcineni. They don't know what you need. But wena vumela ukuthi akwenze. But allow him to. Ungavumela uNkulunkulu kube wena omenzayo ukuthi wena ufuna uNkulunkulu enzeni. Do not be the one. Hallelujah. Allow God to make. Vuma uNkulunkulu akudrive. Allow him to. Sometimes uzokudrive ungasa understand. Even when you don't Kwesinye understand. isikhathi uye emthandazweni ungazifanele uthandaza uthini. At times you pray, but you But don't let hear. God drive your life. Surrender yourself. Sinikele kuye. Ukukholwa is about surrendering to Christ. Believing is about usinikela kuThixo. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nginala umazwi bazalwane As I close, ukuthi kufanele nisisarende. I just want to say we Hallelujah. should surrender ourselves to God. Sifuna ukuba bazalwane nohlobo lwabantu abasha We want to have a certain kind of. abane close relationship nomoya oyingcwele. We have a close relationship with the Holy Spirit. Bekufanele ngesinye isikhathi At times, bantu abasha base Western Gauteng youth from Western or Western sibe Province should nohlobo visit us. lo keyboard abantu bamesha keyboard. We would have certain types of Simbona keyboards, ukuthi akasawushayi yena. and we can see that he's not the one, Sekushaya ukwenziwa kwakhe. but he's making his. The Uyeza ukuthi akhona ama sound adlalwayo naye uyawazi. even the sound that you can hear him say. Kodwa futhi uyembona uyeza lo mshayi wogubhu akasekho kuyena. You can even hear that he's not the one Sekuyasho ukuthi playing, ushaya umuntu owenziwe. but a person. Hayothehla umoya oyingcwele khona. Because the Holy Spirit Kodwa is umuntu upon him. uyaqalaza nje kodwa uyashaya lento ayishayayo. Even though he's playing, Akaxhumene nayo. some people are playing. Uke washo Yes, baba the Holy uMvelase. Spirit is not with Wathi him. wayethi mayizothulula uMoses. And Kwakushawa Moses zonke was going to izinto. kill him. They were all Belanda sacrificing instruments. uThixo. Because God, they were bringing God to them. Noma uworship uhlabelela. Even though you are worshiping, Zwakala ukuthi noma we uhlabelela. want to hear Kodwa that wenziwe. you are made. Wedlulile kuwena. Even though you are It's singing, no longer you that sings. Asewe no Kodwa ohlabelela. sekuhlabelela into engaphakathi But the kuwena. one inside you is the one singing. Lalela leli ivangeli liyadlula ebugagwini. This is not about being relevant. Khona la ubugago obungeke bukusebenzele khona uma ukule nkonzo. There's some relevance that will not benefit you here. Khona abantu abazothi noma uhleli phansi bamuzwa ukuthi uyigagu yena. There's people who will just hear that no, Kodwa kenziwe. but he's not made. Amen. Khona abantu abashumayelayo bazalwane. There's people that can preach. Bangashumayela ngempela bazonelana sibone nathi uthe uyazi lento yokushumayela seyiyeke impela. Ngoba They bayashumayela. and we can even see that they are eloquent. Kodwa mawusubalandela. But when you The follow them, character it's me, lento Lord. abashumayela ngayo. It's me, There is Lord. no link. Character and gift, you can see there's a The mismatch. evangel is about the link This gospel is between about yourself and the name. phakathi kwakho And the noJesu. name must sit well inside you. Igama fanele lihlale Into kuwe. zolenza lihlale And kahle. what will make it sit Umoya and kaThixo. what will make it to happen is the And Holy Spirit. umoya The kaThixo Holy Spirit. awuhlali He doesn't noma reside- ikuphi. He doesn't reside Ngeke anywhere. udirecte. He will not direct you. Noma ungasukumisa, Even though you can noma also ungahlalisa do phansi. whatever. Kodwa into ekumina But what is ikhuluma inside you, kuwena. we will also Ichithe speak to uhleli you. phansi. It will, what Uyizwe is ukuthi in me, it will akusiyona. agree. Amen. Hallelujah. Siyo. It's not it. Akusho wena. It's not you. Bazalwane bake bamthanda abantu umuntu. At times you find that people Umuzwe na uthi yazi ngiyahalela ukumthanda. and you will also be eager Yazi for ngiyamhalela also nami that- ngihalela ukuyithanda lento yakhe. I'm so envious of what is happening. Yena ngiyamthanda as a person. Yes, ngiyamthanda njengomuntu. Kodwa into ekumina ihlangane yakhe. But what is in me, there is a discord between us. We want uhlobo Western Gauteng. We want a certain type Oma belungena phakathi kweinhlobo ezikhona eAfrican gospel. that when they come amongst us, Kube khona amakhehla abuzayo nezalukazi. and there will be all women and men who will be asking themselves, Sithi babunyanda le ntombazane kade ihlabelele yakwabani. but the lady who was singing, where is she from and who is Iqhamuka kusiphi isifunda? from which district? Kufune ubaba wakho noma wakho And wakwamoya. testify Ngenxa ye connection because of the connection. esisherayo mina nawe. Amen. Ngifuna
ngifuna ukwazi I ngawe. want to know because there's a connection that I'm feeling. Asazani ngokwenyama, asazana ngeyibongo, but the connection yasekhaya iyangintroduce kuwena. But what is in me and what is in you, there is a connection between the two. Iyangintroduce. My connection introduces Manje itself. inkinga kamoya oyingcwele karobheki. And the biggest problem with the Holy Spirit is that you can't outdo him. Leli igama likaJesu engiqale ngalo. The name of Jesus, let us start. Kubalekile ukuba nalo. It is very important But to let have me it. guarantee you, Ake ngikutshele lokhu. alizi It ukukusebenzela. will not help you. Leli igama likaNkulunkulu The name of Jesus. abuhlukani ubuthathu bukaNkulunkulu. The Mawulubiza leli when igama, you call on the name the of Holy Spirit within you Umoya Ongcwele must kuwe connect will connect with the words of the same name. aleli gama. Phakama Nkosi Yesulu, phakama Nkosi Yesulu, uwengamele uyabona mawungenwe into yasekhaya When you have received the Holy Spirit, kwashumayela labantwana abancane izolo the young ngezwa people that were preaching kuhlengezela last inyembezi night, emehlweni ami I felt the connection as they were preaching. ngoba ngiyeza ukuthi ayihlengezeliswa yibo kodwa ngihlengezisulwa yinto engizwi iphuma kubona kukunelinki engihlanganisa nabo engizwi ithinta mina idle yami impilo. Haleluya. Was agreeing to what Layilani they were saying. ngitshele Western Gauteng, phakamisana amehlo. Haleluya, ukhona ofuna ukunenza. Phakamisana amehlo. Dlulani kunina. There is someone who wants to deal with your life. Phakamisana amehlo. Christ is ready for you. He wants to work with you. He wants to work with your life. Phakamisa amehlo. Just lift up your eyes. Phakamisa amehlo. Just lift up your eyes. Phakamisa amehlo. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. Kusounda ke hallelujah. Mangabe uNkulunkulu esezukubusisa. When God is about to Ngibuyela ke kwi-theme yethu ke baba sengivala. going back to the theme, Ifunde baba verse chapter 13 verse 47. Acts 13 verse 47. Hallelujah. Ngiyakuthanda. Hayi, ibambe. Kuthi angingasho njalo Western Gauteng. Kuthi angithi thani ngiyakudinga. Moyo uyabona wayihlabela kamnandi thidi nekhwaya unayihlabela kamnandi lapho awunayithinta kamnandi. Uyabona ke kufanele le ngomo ikiyisho ke manje when you sing this, uyizwa siyihlabela kamnandi ikisho uwedwe kamereni ungene wavala. you must sing it alone. Singasekho ke manje thina uzwe mawuthi uyaguqa ngamadolo angaphuma amazwi le ngoma ungayicabangi from your mind but iqubuke from your spirit uzwe kunento ethi I want you Holy Spirit. A need, and you feel a need for God. Bengekho abantu With people not there, and you feel a need for God. you are not singing it from your mind Awususele engqondweni. ngoba sometimes uma uzoyicula ngokomqondo uzoyicabanga kodwa into engaphakathi ivuka isho your lack. What is inside you, you may find that there's a discord. And between it's what you're you singing and God nobabili. and told Nitu genotype. It's you and God alone in your Funda baba prayer room and in your secret place. Siyafunda incwadi yezenzo 13 verse 47. theme yethu sengivala ngayo. As I close,
ngokuba inkosi siyalezile kanjalo ukuthi ngikubekile ube ngukukhanya kwabezizwe ube insindiso kuze kube semkhawulweni womhlaba. Uphinde uphuthume kumaGalatians 2 verse 20. To me mangifunda le theme bazalwane, When I read this, it sounds as if kune version yesilungu elithi I have made you, whenever you hallelujah, the light of the Gentiles, ukuthi nibe to ukukhanya bring kwabezizwe, salvation. ukuletha insindiso, Hallelujah. I have made you. kwenzile. It sounds kumina ngathi uNkulunkulu It sounds as if God, mayiseqedile ngawe once He's done making you, kusho yena, and it's God who says, kusho yena, oh, is God is the one saying, kusho yena. Siyabona nje ubusuyiqambile wena amagama oyiqambe ngawo makhulu wona siyawathanda nathi siyafisa ngathi singabizwa ngawo. we thank God for the Kodwa title inkinga that kakasho. you've given yourself, but God has not said anything about your title that you have given yourself and on Facebook. Siyakuzwa futhi akakasho siyawathanda nathi lamagama amakhulu yazi ngosuphakanyiswa kuthiwa nangu caterpillar We nangu thank bantu God yazi for your ngathi nawe titles. bengakubiza ngecaterpillar inkinga akakasho. But God has not said anything about your title. It's just on Facebook. Akakasho God has not said a thing about wena your title. uliphiwa ubani leli gama Who gave you that title? ngoba manje ngifunda lencwadi baba umfundisi uMvelase I am reading this book. ithi I It's mina. kusho uPaul lapho esefunele yoshumayela ngoba amaJuzi emelene naye akhotha incwadi kaIsaiah 46 athi I uthi kwasho uJesu that's a command from God uthi I have made ngathi wayesembuka kanje uJesu esemnikeza izinto zaphezulu ethi now go and make Gentiles ubanikeza ukukhanya kuJesu but I am satisfied. Uthi nganelisekile. I am satisfied. Nganelisekile. Is Jesus satisfied with your life? Jesu ngabonelisekile. Mayisekhomba ngomunwe phakathi esikoleni kwa grade 7 athi I have made you. Athi ngikwenzile. Owena ufuna ukunconywa yithina. You want to be appreciated. Oba Mntombela mina bangiphakamisi nje. Oba Mntombela, they're not showing me off. Yazi nje abangiphakamisi ke banginike nje ngibakanginike nje. They're not showing me off. At least give me an opportunity even to pray. Mangabe awudingi ukunikwa yithi mzalwane angeke sikwazi ukukunika. We are not the ones who give you an opportunity. Kodwa mangabe sekwenzile But when He has made you, sikuzwa ufakaza kuJune 16 siphendula amehlo sonke. we just hear it. Ufakaza We actually hear ngoba from your he has testimony. made you. Ukuthi usuwenziwe. Manje wena leli gama usuyiqambela ulithathephi ngoba Look, I mean, whatever you keep calling yourself, amaKristu awayiqambanga the Christians did not name themselves. kodwa kwasha abantu belalela abantu abakhuluma ngoKristu Jesu And it's people that were around, that were hearing Jesus. babaqamba igama kwathiwa amaKristu. And they gave them the name Wena Christians. njengoba usuyikhathapila uqanje ubani When I job with Caterpillar, Caterpillar on TikTok, wherever. uyikhathapila ngapha Who gave you that title? kodwa masithi siyayihlola inkonzo yekhathapila But when we test the weight of you inkonzo being a yekhathapila mayiphuma la isime phansi kweyihlahla ebumnyameni ikhathapila. but when we put the caterpillar on the And scale, labantu abangamakhathapila bayathanda nokuba phambili. Uyabona mina ubeke ngami ngaba ngimi la ngiphoqa yibo baba uMvelase la. amen. Ngaba ngisi nje la mina bangiphoqa And bathi bawashona caterpillars, ngoba uorganize. they like it show off. Angikuthandi ukuma la. I don't- Kodwa khona abakuthandayo ukuma la. Kodwa uma usuthi uyilandela inkonzo. Yebazalwane siyanibheka phela njengoba kuthiwa singo-organizer. Sikubheka kwesikhathi ngathi sikubone. Sibone ukuma kwakho nje nomfana. You can see your conduct. Sikubuke nje ukuma kwakho uyazi nesibindi sokubuka intombazane eyinqopheni zamehlo nje impela intombazane uyibuke nje njengoba ngibuka umagumethe nje ngimbuke nje nino babili nje uyibuke. Your conduct, we look at your conduct. Okay ke bazothi wena ufundanga ezikoleni zabelungu kulungile kodwa isono singena phakathi ezikoleni zabelungu isikole isono And we, asinandaba ukuthi ukhuluma isingisi we don't know, we don't. ngoba phela laba abakhuluma isingisi abelungu ngaba abasenza isono kube kuthiwa sihamba And the ones ngesingisi. who twang a lot are the ones who are most. Isono isono Amen.
vuma ukwenziwe njalo, Allow him to make you. vuma ukwenziwe. Allow him to make you. Phinda baba Masango, hlale phansi. Galatia 2 verse 20. Amen. Yeah. Akuseyimo ophilayo kepha uKristu. Akuseyimi lalelani makholwa sifika esikhathini sokuthi akusemini engiphilayo. We are at a time Kodwa ubani baba Masango? Kodwa uKristu kepha uKristu uphila kimi. Hallelujah, sekuphila uKristu. but Christ. Lalelani bantu abasha. Amen. Bantu abasha, thathani light enguKristu. Hallelujah. Receive the light. Nisebantwini. Hallelujah. And take it to Don't wait for darkness to come to you. Ungalindi ubumbano Wena wenziwe waba yi-light. as a light. Le light ewena ithathu isebumnyameni. The light that Sengiyaphuthuma ngenxa yesikhathi. light in the darkness. Thatha ilight uyisebumnyameni. Take the light and Wena you kufanele put la your ufika khona Wherever akube you are, khona There ukukhanya must be light ngenxa yakho. because of you. Amen. We are too slow bazalwane to carry God's plan for salvation. Senza kancane kakhulu bazalwane ukufeza icebo likaNkulunkulu ngensini. We are called to shine. Sibizelwe Hallelujah. ukukhanya. Hallelujah. Phuthuma yokugcina baba Masango 8 verse 12. John 8 verse 12. Hallelujah. Yeah. Glory to God. Ngakho uJesu waphinda wakhuluma kubo wathi, Waphinda wakhuluma kubo wathi, mina ngikukhanya kwezwe. I am the light of the world. Mina ukhanya kwezwe. Ongilandelayo kasoze. If you follow me, ebumnyameni. hallelujah, you won't have to walk to darkness Ngeke uhambe kubumnyameni because you'll have light that leads to life. ngoba unokukhanya okuholela ekuphileni. Nina nikukhanya bazalwane. Saints, you are light. Ukukhanya is linked to godliness or to Light God's is linked to godliness. or to God's presence also. Ukukhanya kuxhunyanisiwe kubuthini. It's also linked to life. Kuxhomekeke ekuphileni. Is where God is la kunokukhanya khona. La kunoThixo khona. But engivala ngayo, it serves as a boundary to darkness. Ufuna uyibambe Ukukhanya le. kuwumngcele phakathi. Ukukhanya, it serves as a boundary to darkness. Kuhlukanisa ukukhanya nobumnyama. You are a boundary of darkness. Wena unqenqema or ukuhlukanisa. Amandla akho wena mawusuthola uKristu kahle, you are a boundary to The power that you darkness. receive when you receive the Lord Jesus uba. Kahle kahle ubumnyama, it stops with you. Ubumnyama stops with stop it stops. Ubumnyama stops with you. Ubumnyama buyama. Mase kukhona wena, kukhona ukukhanya. When you It are means right the with darkness cannot encroach the other side where there is yourself. Wherever you are, there is light and La ukhona no darkness. kunokukhanya. Wherever you are, there is light. Therefore carry this light to the world. Ngakho phatha lokukhanya. Thatha nokukhanya nambe nakho. Take this light and Izwe liyakudinga. Izwe lilinde nina. Vumani uKristu anenze. Libe ukukhanya ezizweni and be zonke. light in the world. Baba undodana wasemarikana uzothandaza baba. Woza baba uzothandaza. Hallelujah, yes. Unodada ngithi undodana baba unodada. Woza baba unodada. Uzothandaza. uNkulunkulu akanibusise ekseni. Amen. Baba wethu ongcwele, Yise wenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha, bawona amandla wonke, Yise wenkosi yethu Jesu, bawongcwele, Baba wethu onamandla wonke, Baba siyabonga dwala lethu egameni lika Yesu waseNazaretha, bawekuseni bawona amandla wonke, sibulela itafula lakho Nkosi osihlelele lona egameni lika Yesu waseNazaretha, bawona amandla uzuku ubukhosi bonke, dwala linamandla siyabonga nqaba yethu, Baba ubukhosi amandla uduma lonke lungo lwakho, dwala lethu lokulunga siyabonga nqaba yethu, dwala lethu linamandla ahlala nathi njalo, usaqhubeka Nkosi engcwele umhlangano, phinda ukuba nathi Nkosi yethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga nqaba yethu ngoJesu Nkosi yethu. Amen.